Hayi ngeke madoda. Hayi ngeke madoda akukhunya iqiniso. Eh kuyonakala izweni. Uma singasukumi thina uma konakala siyothi sasithulile. Ngeke madoda. Ngeke madoda. Uyabona udaba oluthinta abantu bokufika. Hayi khona la isiphuma khona esandleni madoda. Udaba oluthinta ungimasha khona la la isiphuma khona. Udaba oluthinta uJulius Malema khona la isiphuma khona. Mangas mase kukhuluma mina ke kusuke sengikhuluma ke okugcina ngci. Udaba oluthinta abokufika nohulumeni wase South Africa hayi khwala liphuma khona khona iyaphuma esandleni udaba oluthinta amamash la wenzakalayo iyaphuma esandleni uyabona ke into uma izophuma esandleni uyibuka ukuthi siyaphuma esandleni yaphuma esandleni manje and akufanele ngabe lento ethinta amamash ifika kulesigaba efika kusona akunasidingo akunasidingo ukuthi ifike lesigaba efika kusona kodwa makukhulunywa iqiniso khuluma iqiniso hayi nasidingo ma eh, Julius Malema lapho ukhona ndoda ngifuna ukukuthinta impela nawe uyazi ukuthi mina ke umuntu uma ngimkhonzile ngisuke ngikhonza ispirituality sakhe kodwa ngeke ndoda ngeke ngikukhonza impela mfowethu futhi akekho umuntu oyongishintshisa eh ukukholelwa kubuhlakani bakho kodwa kulokhu hayi baba iyaphuma esandleni show me looking bhaka futhi onyanya ufokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina show me looking bhaka into uma iphuma esandleni ukuthi isicefe salezinto eziphuma esandleni inganakwa igcina igaxelisa abantu abaningi abahleli emakhaya noma yini into eba i-riot igcina igaxelisa abantu abahleli emakhaya nimbonile nje uTrump le ko-USA enza izinto zakhe namhlanje kugaxela abantu engakaze bacabanga ukuthi eh lento kaTrump umuntu umuntu iyom-affect oh diesel banyukile Oh banyukile odizili kakhulu uya affecteka lapho ukhona njengamanje. Ezinye izinto ziyamdinga umuntu ozokwazi ukuma bese yakhuza. Bese yakhuza. Hayi ngeke madoda. Ngeke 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 ngoba izothi isuka lento ibiphuma esandleni. One kuyilungelo into ekwi constitution lengikhuluma ngayo kuyilungelo vele lomhlali waseNingizimu Afrika ungumasha ungumasha kulona icala ngeke futhi kushintshwe manje mase kuthiwa ungumasha sokuyicala ungumasha akulona icala futhi akushiwo ukuthi imasha kangaki kodwa umbuzo wami uthi kuzoze kumashwe kangaka yini enzima ukuthi uhulumeni akhiphe izwi izwi elithi abantu abangenawo ama documents wokuba seningizimu Afrika abahambe yini enzima ukuthi upresident bezongena kwipodium aqinisekise lokhu ukuthi uma ungenawo ama document aseningizimu Afrika hamba kusatshwana ukushiwo leyo nto leyo ngoba vele umuntu ongena ekwi country without i-documentation yokungena kulo country lo muntu usuke enza ubugebengu yini enzima ukuthi umuntu bese egqekezile wangena ngaphakathi usuyasibamba isigebengu bese uyasibopha bese usifaka ejele from ejele siphume sihambe siye kukho yini enzima mina understand mina ukuthi yini enzima engazi impela nje into kuze kusuka umsindo kuze kuphithizele icountry kuze kubukeke sengazi ukuthi eh la kwi-country akulawuleki yini enzima nje uhulumeni upresident ukuthi ayi-addresse lento ayi-addresse lento ukuthi bonke abantu abakuleli zwe abangene ngokungemthetho yigebengu lezo. Izigebengu lezo. Bonke abantu abakulelizwe abangene ngendlela abangahlushwa labo ngoba banama document. Abantu bethu abakwamanye ama country abanama document, ama countries abangawahlukumezi. Kuzoze kusuka amanye ama country acabanga ukuthi kuhlukunyezwa abantu bawo kwenye izwe kanti akuhlukunyezwa muntu, kukhulunywa nje ngamaphepha okukwazi ukungena ezweni. Yini enzima? Oh ngeke madoda, ngeke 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 ngeke. Ngeke ngeke. Ngeke madoda. Ngoba manje akufanele phela kube ngathi siyidididi sonke emhlabeni. Ngeke nje wena uvele usuke manje uyogulukudeka uyongena e-USA uzoboshwa. Uzoboshwa. Hayi ngeke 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 uhulumeni usiqala ukusolisa manjena awukwazi uhulumeni ukuvele nje yonto into ekumele ibe seqhulwini hayi lokuthiwani kume kume ukuthi sithi abangenama document abahambe sifuna amaphoyisa angene door to door kubhekwa abantu ukuthi banawo ama document yini enzima lapho ikithathwe nje lento njengento ephuthumayo njengento ephuthumayo ukuthi abantu abangenama document abahambe kuisonto nesonto kubalwe abantu sebehambile abangenawo amaphepha njengoba kakade kubalwa abantu ababehaqwe yi-coronavirus sinikezwe ama-stands ukuthi kuleli sonto sekuhamba abangaki elilandelayo kuhamba abangaki unginalokho kuloku mbambatho hayi ngeke madoda ngeke madoda hayi ngeke madoda hayi ngeke madoda ngeke lento nje bafethu mawuthi uyayibuka uyayibona ukuthi upresident uthuleleni why umuntu ezoncengwa ancengele ukuthi khona igebengu ezingenile hayi ngeke madoda mhlawumbe abanye abantu abayi understand lento uthini ukungena emzini womuntu ungenayo imvume wisigebengu baba uya trespass mos Oh ngeke baba ngeke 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 hayi ngeke baba hayi lento manje ifuna ukushintshwa kube sengazi ukuthi kuliwa nama foreign no mos kuliwa negebengu negebengu and igebengu eziningi yilezi zebala lethu ezingena ngomkoshosho hayi ukuthi azikho ezinye zezinye inhlanga uzwe kahle zikhona nezinye inhlanga kodwa noma yinini lento isikhathi esiningi isebenza ngobuningi ukuthi ama statistics aveza ukuthi ubugebengu obuningi ubenziwa yilabantu abayebala lethu abangena kwi-country bengenawo amaphepha abanye babo hayi ukuthi amandiya wabenzi amakhaladi abalokhu ababelungu abawenzi azinhlanga azikwenzi ziyakwenza kodwa ama statistics athi abantu abona kakhulu ilaba sengiphenduke laba bathi yini ngingashiwo eh, kwezinye inhlanga why focus ama statistics yilaba abona kakhulu asinalakho idube namhlanje ngenxa yabantu abayibala lethu hayi ngeke madoda hayi ngeke madoda Julius Malema ake ngize kuwena ndoda manje ke ngize kuwena ndoda kumnandi ke mawuboniswa yimina ngoba mina at least ngiyaku-understanda futhi angizi ngepolitiki Julius Malema hayi ngeke ndoda Julius Malema ngiyakwazi ukuthi uhlakaniphile Musa futhi ake ngiqale ngikuprotect nje before ngikutshela iqiniso lakho lento ukuthi khona imali onikwe yona eyokuthi uvikela abantu bokufika ayikho amanga lawo ayikho imali onikwe yona ukuvikela abantu bokufika hayi lapho ayikho imali onikwe yona ukubavikela abantu bokufika wena Julius Malema wena ufuna ukuthandwa iAfrika yonke yonkana wilenhlobo ethi mayifuna imali igcina inikela ngabantu bakubo wilenhlobo enjalo bafo ukuthi wena unganikela ngomuntu wakini ngoba ufuna lokhu onephupho lokuthi uyakufuna empilweni ugcina unikela wena unganikela futhi even nange nangengane sometimes oyizalayo ukuthi hayi ngeke ngizwe ngengane unganikela bafo uma usufuna leyanto ungasacrifice into ezibalekile my brother bafethu njengoba silapha eMzansi asinayo enye country ekuthiwa singabalekela kuyona mas mas siya kwamanye ama countries sibuyiswa kule country le hayi Julius Malema ngikutshela iqiniso mina my brother tshela iqiniso yilokho kokuqala ekokuthi ufuna ukuthandwa kodwa manje ufuna ukuthandwa kambi ngokuthandwa ngongakwazi ukumela abantu bakini bafethu ukucrowdeka nje ucrowdeka nje akukho right. Lento ifana noma ko Christmas kufika ama visit obungaba expectile. Fica indlu crowdile nje. Gcwala ama visitor lana kuyadliwa kuyaphuzwa kwenziwa yonke into ngesiphithiphithi uzwe ngenhliziyo bengabe uyi breadwinner uthi ayi kodwa bohamba nini. Ku crowdeka nje akufunde ku crowdeka baba. Lento akufanele iziliwe yingane lezi zilwa ingane. Manje ngabe nina malema lento niyakwazi ukuma ukuthi ngathi sebaningi abantu abazigebengu abangene ngokungemvumo amaphoyisa wenza umsebenzi wawo okufanele hoyi ingoba ufuna ukuthandwa mfethu okwesibili mina ngiyazi mina ngithi ispirituality sakho siyadonsa kulamazwe lawa ngaphandle siyadonsa ama ama rituals wakhe amanye owenzayo aya connecta nengaphandle nalamazwe angaphandle uma nje ngingalibeka limi ngingama ngithi umuntu oyi spiritual father sakho ukulamazwe angaphandle you respect u respect leyo nto iritual yakho mina ngifihli mina ngiyakwazi ukuthi ustrong lapho nje mfethu i won't lie strong lapho futhi ngiyazi ukuthi ipower ohamba nayo iyakwazi ukuphenduka but akufanele usebenzise ipower yakho kakhulu kakhulu ngenasidingo ungayisebenzisi kanzima ipower makumele wehlise umoya ehla ukuze kukhule yona ipower ungalwi into ekhombisa ukuthi lana abakwenu sebeyangingabaza abalandeli bakho mfethu sebeyangingabaza abantu abavotayo sebeyangingabaza ngokuhluleka ukubamela mina ngiyabona ispirituality sakho kodwa mangaqhamuka umuntu athi unikezwe imali imali hayi amanga lawo amanga lawo Yini enzima Julius Malema ukuma ube uMalema esimaziyo okwazi ukuma ezintweni ezibucayi ume uthi umuntu ongena eSouth Africa engenawo amaphepha isigebengu leso akaboshwe leyo muntu akaphindiswe kela kubo bebuye akabuye senamaphepha ngoba sisho ukuthi abangezi abantu sithi kodwa abangene ngendlela yini enzima Julius Malema uyoze ujwayelwe yingane nje impela uyoze uthukwe yingane ngempela ngoba yini enzima mfethu hayi ngeke malema mfethu ngeke malema ngeke malema ngeke baba ngeke baba ake ake nibe namasende njengamanje ake nibe namasende manje ake nikhulume nje iqiniso iqiniso even manje uma ungabona umuntu ejump engena emzini womuntu icriminal leyo umuntu bejumpa ezeningizimu Afrika icriminal leyo isigebengu leso awukwazi baba umbhambatha kuthiwa kunezigebengu ngaphakathi uyambambatha uyambambatha hayi ngeke baba kanti inhloboni yepolitiki leseniyidlala manje inhloboni manje akusho mina uKing Bhaka futhi onyanya wafokofo ngeke ngize fokhole mina ngeke ngize fokhole mina bathule nje abantu bathule nje abantu madoda ngoba uyalibona ake ngibuye ngixwayise laba abamashayo manje ye madoda anginichazele kanje i am a spiritual person mina hayi futhi umampara spiritual person niyabona isiphithiphithi esenzakalayo uma isiphithiphithi saba siningi esenzakalayo kwaba nesiphithiphithi esiningi imimoya lekugijinywa nayo amadlozi abantu lekugijinywa nayo sekukhona ngisho izilwane within abantu there is why uzobona abanye abantu bebe practice ama rituals wabo ngendlela abazopractice ngayo during ilokhuzana imashi ku ku involve imimoya no imimoya beke yasebenza kanzima ifuna igazi ngiyanitshela nje mina imimoya beke yasebenza kanzima ifuna igazi isuke izifunela yona fana noma usebenza kanzima funa ihlahlale ubuye uhlabe hlahlale ubuye uhlabe hlaba inkomo hlabe imbuzi uhlabe inkukhu uhlabe imimoya nje beke yasebenza kanzima yagijima ilwa beke yalwa ifuna igazi kulesigaba esikusona ngeke ifune igazi lenkukhu imimoya ngeke ifune igazi lembuzi ngeke ifune lenkomo kuzothi qhwi masifuna igazi lomuntu hayi ukuthi inini abantu abahola imashi enizothi hayi sesifuna eh eh leyo nto leyo baba kuzovele kuvuka abantu emalokishini ngokuhlukahlukana bavele bababulala abantu bokufika bethi sihambana nizwa Uthi uyezwa sekufe 5 ngapha, sekufe 4 ngapha, sekufe imimoya iyobe isihlabela igazi. Lento is too dangerous bafethu. It's too dangerous lento. Kuthi uthi uyagijima uyokhuza uzwe kuthiwa nangale sekukhona oselimele, nangale khona selimele, ingasakuyaye kuthiwe imoya mayisifuna igazi ayilawuleki and iyazenzela. Njengoba ngikhuluma nguKing Bhaka, ngithi angikhulume ukuze nayo imimoya izwe ukuthi mina ngiyazi ukuthi isiphetho kugcina kuyini. Ngiyazi. That is why ngithi mina bafethu ngeke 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 thulelweni ngempela manje. Yindaba lento ingasukumi nje kubikwe bold ukuthi abahambe. Khona umuntu abayethembisa ngezinga eliphezulu lekuthiwa uba ubani lo lo muntu ommele iPA lapha yana ubani lo muntu ommele iPA lapha lokuthiwa uGayton eyayithembisa leya out leyana isakhankasa mani yayizigxuma izivuza amathe ithi abahambe abahambe namhlanje ithuleleni le out madoda namhlanje ithuleleni le out madoda hayi ngeke bafowethu ngeke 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 kuzoze kuphenduka izwe uyabona nje ngesikhathi se-looting akekho umuntu owayeplana kusahlukunyezwa uZuma kulokwehliwa kwenyuka kuyiwe enkandla kuyiwe enkantolo kuyiwe enkandla kuhlangane kune-covid kufika amaphoyisa phazamise akekho umuntu owayeplana lanto izojika esithubeni iphenduke iphenduke into aphenduka yona ngeJuly unrest akekho eplanele yanto le yazenzekelela yona even nabantu ababekhuluma babekhuluma njengama public speaker not as ama instigator laba gcina beyiwona ama instigator that is why noma uthi uyababo uyawabopha ama instigator awabopheki because awayiplananga leyanto wona ayekhuluma ngokubona kuhlukunyezwa ikhehla lana kasikhulumi kwi-level yekhehla sikhuluma kwi-level yemimoya yala eNingizimu Afrika versus imimoya yakamanye amazwe eyaseNingizimu Afrika ithi kwangena igebengu kwathulakala nje hayi suka nini madoda Malema ngiyacela mfethu ngiyazazi ezinye ingqinamba ezithi isinqumo sithathile eh ungasijiki kodwa lesi hayi sijike kancane ungasijiki kakhulu sijike kancane ngibonile mina ukuthi uyazama ukusijika wasijika ngo wrong futhi sibonile mina usuthi uyazama ukusijika wasijika futhi ngo wrong usuthi hayi kulungile abangenama abangenama document abenzelwe bekhona la ma document eh baba ngikubonile ukuthi le ama document uyakubona uyayibotha ibalekile kodwa iphutha elokuthi uthi abenzele swebela funa bahambe uma sebehambile bese benza kahle ama documents abo lento yabantu abangenama document isihlukumeza even nalaba nkosi yami abanama document which is unfair kubona and izwi manje alisaqondi sengathi manje kuliwa nama foreigner no nathi phela sama foreigner kwamanye amazwe akwazi ukuliwa nama foreigner kuliwa nento eyisigebengu engena ngokungemthetho umuntu ongathi hayi akuliwe even nanalaba abanama document yilesilima ke leso isilima ke leso asazi lutho ngisho ukuphuma nje kwi-country eh siye la e-Africa sikwazi let alone ke eh, ukuphuma ke manje sesiya ko Mauritius asazi leso bakhona bangasho bethi hayi abahambe even nalaba nalaba abanamalo bese uyambuza umuntu loyo ukuthi mfethu uke nje wayi-applyela i-visa ya-approvwa waphuma kwi-country wahamba ngendiza phezulu yabo umuntu nje uke waphuma ke nomuntu osazophuma ngeke azasho kanjalo kodwa loyo angama ukuthi abangenama document abahambe ngoba nawe uma uphuma ngeke uphume baba ungenayo ivisa uya kulamazwe lawa ngaphandle ngeke uphume ungenayo ivisa ngeke baba even la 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 koswazini la ilaphi la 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 elokhuzeni la lamazwe la ala eAfrika ukuya ungenayo ipassport baba ngeke uzuye yafuneka ipassport yafuneka ipassport let us all be honest and respect our country and face the truth kungabe ngathi ezinye ingane ngabe zimasha bengathi ziyahlanya Akusakhathele zona, sekukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa. Hayi amadlozi azo. Umehluko zona zibe umhlatshelo ukuthi gijimani, kodwa kukhathele ngisho amadlozi ala eSouth Africa manje. Ngoba yabonga ukuthi kuyaxhashazwa, kulethwa eh, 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 eh izigebengu kuthiwa aziphathe ngenkani, azingene ngenkani. Cha suka. Cha suka. Suka. Kusasa uLwesithathu ngizobe ngikhona eRocky Ridge, ngizobe ngisebenza. Saturday ngiyobe ngiza lapha edamini, ngizobe ngizosebenza ngezinga eliphezulu yonke insebenzo Saturday. Ofuna inamba yami 0798130260.